ufune inkosi uhlale noJesu la unokuthula ulandele duze ezinyathele umsebenzi wakho njengekhona ukuhlala phansi wenza ingxoxo nawe uthi iziphi izinto ezayifunctiona ezezi-non-functional manje ngoba alikho ikholo uNkulunkulu alenza laba nemithombo nezinto ezine-expiry date alikho ikholo uNkulunkulu anikeza izinto ezine-BB date okuthiwa u-best before ungadlula le date ziyakhunda awuwazi ungaba yikholo uthi ngeyikhathi zami usho uphila ungaphili uyikholo elikhuluma ilanguage ethi ngiyeka ngeyikhathi zami ayiphinda njalo uthi sasingahlali nami sangoma etekisini esiqinise sithini yinye ngeyikhathi zami usho awufili asikunwabile uyaphila kodwa uthi ngeyikhathi zami webona lo mthombo wena ukhohliwe wahamba kanti awuhambanga ukhona waqhitha ungambiwa manje singaphinde singahlali sangobe eduze kwakho ngoba ayikho into oyinikwa uNkulunkulu aphinda kuphuce yona awuthi ngiphinde futhi ayikho into oyinikwa uNkulunkulu awuphinda kuphice yona uNkulunkulu akayikunike umthombo ayophinda uthathe many Christians ababe nezinto ezanyakaza umhlaba nezanyakaza indawo ngakubo bacabanga ukuthi uNkulunkulu wabo uyobaphuca ngenxa yokuthi baphambuka ndawana thile noma benze okubi ndawana thile amademoni has made them to believe a lie. Let me tell you something. Lifunde kahle izwi kaNkulunkulu ngoba seRoman 11 verse 29 God's gifts and callings are without repentance or are irrevocable. Akakunikeza into aphinda ayithathe. uNkulunkulu unikeza into ayoze ayokwefulela ngayo athi uphindele njengoba kunikile nje nikile ngisho usubheda uyayidedela isebenze ngoba asafika isikhathi ukuthi yena akujaje ngayo into ukunikela into ayoze ayokujaja ngayo singakafika isikhathi sokuthi akujaje uneyidedela isebenze ayikho into eyayisebenza engasasebenzi eyayikhona ongasayiboni ethatha uNkulunkulu amaFilisti awugqilile umthombo. Shout hallelujah, shout hallelujah. Ukhona imithombo ekhona kodwa sekuxoxa umlando ngayo kanti igqitshwe isitha naleyo mthombo futhi ifana nomthombo wesibili awukali ukusebenza kungasukanga umnikazi womthombo bewuyena othatha isipeti athatha ihalavu athatha ifoshela athatha igejabili athi umthombo wami engangishisa ngawo ikhotha sesifikile isikhathi ukuba kuphinde futhi usebenze washo uhlotsi ezidaba zasemakhaya athi kwangisuka lokho kwangisukela eCharles Bay esho le emahlabathini eCharles Bay yayinto enkulu kakhulu mawuse emahlabathini ekwangazabantu wangisuka lokho funeka uma unento eyayisebenza yakuyakasha ngayibona uvele uvuke ume ngenyawo uthi kwangisuka lokho. Shout hallelujah. Uthathe halafu lakho uthathe igejabili lakho uthathe ifoshela lakho uthathe isipedi sakho umbe uthi mthombo wami womthandazo uthi mthombo wami ungizile ukudla wena yayingenzeki into ungayibonanga uma kuzoba nenkinga yenzeke ekhaya wawuvuka uyibonile ubayitshela ingakenzeki yenzeke exactly njengoba kuyixoxile ithi uma isenzeka bahlangane bonke abomndeni bathi ushilo usibani wangitshela ukuba samlalela namhlanje lowo mthombo sewavalwa sekuze kufa umuntu efemini
umuntu emandleni ungabonanga lutho ashona amehlo kubona izinto zingenzeki umthombo wakhitshwa. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Thathi igesha, thathi ifoshen, thathi impiki uthi umthombo womthandazo ngiyawupha, uthi umthombo wokunikela ngiyawupha, umthombo womsiluko ngiyawupha, uthi umthombo wefaith ngiyawupha, umthombo wemangaliso ngiyawupha, umthombo wokukhipha amadimoni ngiyawupha, umthombo wothando lokuqala ngiyawupha, owezipho zikamoya ngiyawushout hallelujah, shout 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 hallelujah. Shout hallelujah. Isaiah 60 ungakhuluma ngenkazimulo ezokwehlela phezulu kwebandla akavele nje athi inkazimulo izokwehla ufika aqale athi vuka ukhanya. Hayi ngamazwi uma umthombo wobugqitshiwe kuzofanele umbiko futhi kumele kuvuka umnikazi womthombo. Awuvele uqhubeke nokulala umthombo wona ubusuyambiwa. Vuka ukhanya ngoba inkazimulo kaJehova ifikile kuwe. Abese nibheka ubumnyama busibekele umhlaba kepha inkazimulo kaJehova yefile phezulu kwakho. Shout hallelujah. The time for church to arise and shine has come. And uyabona ke konke sengayifunda mina ngumnikazi wethoshi uthi umnikazi wethoshi uyeyisa. Sengibona lento oyibona kumnikazi wethoshi wonke umuntu ke noma enathoshi nje kodwa nokukhanya lapho nokukhanya khona kunokweyisa. Lapho nokukhanya khona kunokweyisa. Umnikazi wethoshi awumazi unalo mina. Okay. Futhi kwayini ngikhohlwa kalikhumbule. Ngisho kuthengile enesili enaliqhala lokuthi usafuna ukubona ithoshi lakho ukuthi linamandla kanjani ibeam lidudula ka ishaya izifike kuphi. Kodwa mina akacabangi ngoba umuntu lo nokukhanya uyeyisa. Uma unokukhanya ngiyedelela. Kodwa kumele ngafwa abese naso ke now is the time for me to test my torch. Aphume nalo. Athi inkosi asenyolizwa ke manje. Bengakathesti. Ulinde kwazi ngoba mnyama. Awukaqele South Africa ukuthi ibandla laNkulunkulu lidlula kuyiphi phase. Lidlula kwispace lapho kumnyama kungasagcinile ngokuba ngaphandle ezweni. Kumnyama sefuna ukuguduza nangaphakathi emabandla. My. Senizosheba manje uJesu nimshebe nemqala. Emathambeni omokade kohlethelwa ngaza bafileyo. Futhi nikwenza lokho nitshelwa abashumayeli abasindisiwe. Bethi banama altar waxube ibanele kaJesu nelabakini. Elabakini altar balethe igama bethi umsana. Utshelwa abantu abasindisiwe.
ngoba ubumnyama bebungaphandle sebungene nangaphakathi. Ngalesi sikhathi ubumnyama busibekela umhlaba. Yilapho uNkulunkulu ekhuluma nabakhe ethi halalela ke sebenele sekuningi kakhulu ubumnyama uzokukhanya. Hallelujah. Yabona isikhathi lesikhathi sokurise kwama giants. Hallelujah. Isikhathi sokuvuka kwabazokhanya. Hallelujah. Futhi abazokhanya kubonakale. Ebelengeza ukukhanya ubumnyama bungasipredanga. Infethu wombongo uNkulunkulu ngobumnyama kunobubushaya ubumnyama. Ngoba ubumnyama buzobenza ibonakale lento yakho. Ayizovela lento yakho. How do you tell me I'm a prophet? Ngiyagiva izobonakala lento yakho. Yingoba njengoba sekukuninga kanti ubumnyama yila izobonakala ke lento yakho. Vuka wena ukhanya. Yimba kahle. Umthombo wagcibela. Yimba kahle. Hallelujah. Glory to Jesus. Khona umfana esinaye bandleni linye. Usephuma eqala kunami fellowship center useshiyile akhe. Uthoshedrake imkhulisi. Okuthe uma kuthiwa ziyangena ubumnyama beCovid-19 buyangena last day wahamba umthombo yena. Wakhohlwa ukuthandazela njengamakhono onke wahamba umthombo. Hawu namhlanje le yanto leya umfana le yanto leya uma ke bamba ucingo une COVID uyiphalaza ikuzo ucingeni ungakasho uthi amen le yanto le iCovid uyayiphalaza. Batshela uyena enilazi ukuthi iCovid iyaphalaza uyayiphalaza futhi hayi ukuthi uyiphalaza selivalile ucingo uyiphalaza sakhuleka. Le yanto le ibamba ucithi iCovid wathi ngicela utshele nabanye nishawula yini uma uqeda wena ngithi next. Yo ngisho ngiyalala ngofazi sothi zonke shout hallelujah. Ushayinizwa yini lo mfana ngoba kade engekho akaziwa umuntu njengoba ngiphatha nje igama lakhe akekho laziyo. Ushayinizwa yini kunobumnyama obufikile last year bamenza wakhanya. Ngizothi mina lalela lokho ubumnyama akuselanga uzoqeda wena. Lokho ubumnyama akuselanga uzongwathwa yibo. Uzele ukuthi uma umba kahle umthombo wakho. Hallelujah. Hallelujah. Yabona isikhathi sokuzovela ngaso abawumbe kahle umthombo wakho. Njengoba ngikhothelo ledwa konje baningi engingabazi ngitshele engimaziyo kodwa baningi engingabaziyo. Ngoba bonke ubumnyama ogijima manje uzoshayinisa abantu abathile abawumbe kahle umthombo. Yeah. Akubona ubumnyama okuzobulala noma angiphiki ukuthi amakholwa afile last year esindisiwe kungafanele afe futhi. Angiphiki futhi ukuthi amakholwa ayafa nakulonyaka nangonyaka uzafa asindisiwe kungafanele afe. Kodwa wafanga ngenxa kaNkulunkulu afe ngenxa yephutha lawo. Amakholwa ayeke ukuba blood conscious aba anointing conscious. Amakholwa agcwele umqondo wogcobo awagcwele igazi kaJesu. Kanti mase kukhulunywa ngokuvikelwa kwengilosi ebhubhisayo nebulalayo ayivinjwa ugcobo ivinjwa igazi. Uma sekuphunywe eGibhithe kudlwe kwePenani kunengilosi yayizofika yayingathethe eMhebheru namGibhithe yayizobulala kwaSani ukuze ufike kumele uthathe iwundlu njengosindu zaboyise uhlabe iwundlu ubhexe igazi eyinsikeni nasemakhothameni ifike hayi uthi ngafiki kwakho ifike kwakho ukholo kanti ifike kuGibhithe ongakholwa iphinde iye emzini wekho ivinjwa ukuthi ifike ingazi yenu eyezenafa ngenakwanithola ukuthi ingilosi ayifikanga igazi ifikele lugcobo emhlanje ayihlali ngegazi mina ngihlanya ngogcobo engizonwaba nizofa ukufa okuvinjwa ugcobo ukufa kuvinjwa igazi. Yebo izwi lithi uma ngibona igazi yebo angisakazi nakufakaza la kuma TV ofakaza ukuthi bengawuthola umsebenzi for 10 years ngibona umtholo la ekhaya ngibona ecishe sahlala nomeni wami hey sibona umtholo la ekhaya namazinyanga abili aceda angakhuluma ilento ezokwenza ukuthi nife ngoba uNkulunkulu lethe protection wayibeka egazini lendodana nayeka indodana negazi nalandana noqobo nina
Hallelujah. Ngizoyishumela nesibindi nje lenda ukuthi akho umuntu osindisiwe obefanele afe last year. Yo. Premature. Akho umuntu osindisiwe ofanele afe manje. Futhi akho umuntu osindisiwe ofuna afe next year. Ngisho uma ngithanda ungangibalela uthi third wave, uthi fourth wave, uthi fifth wave, uthi sixth wave. Ubani ongazazi bani ngoba nami ngiyazazi. Uthi seventh wave, uthi nami ngokuthayisela ngithi eighth wave. Ngiqhamuke ngizothi ninth wave. Ngikubalela nginjani ngiphila. Ubani ongazazi bani? Into ebulala amakholo ukuphapha. And then lokho so they over-emphasize that for 10 years. Oh! Sizaqala ukusindiswa. Abantu bama-million churches babe-analyze uNkulunkulu njengoNkulunkulu ozosiqhuza intathu. Bethu uNkulunkulu baba uyise uNkulunkulu ndodana uNkulunkulu moyingcwele. Ukuba namhlanje abantu bamasonto ba-analyze ngabe bama-analyze ezikhuzini. Abantu uNkulunkulu baba uNkulunkulu ndodana uNkulunkulu moyingcwele noNkulunkulu uqobo. Sikuse sile size kabi ke leso senza ungayikhumbuli zonke izinto. Into zokutshela nje nokuqhubana nokuphapha kwakho uyeke igazi uthanda uqobo uzofa. Hayi ndofuna uqhawula abantu maphumela. Hayi ngixhawule ngithanda uqobo uzofa. Loqobo uthi uyathanda kulona uqobo uzofa. Zokungcwaba. Phapha nje ingakhuluma emateksini sokugcwala. Engathi uqhoma emateksini akujesu. Praise the Lord. Wamuyemba imithombo. Ayembile Abraham. Uyise ngoba amafilisi ayenze yani ayivalile. Yonke imithombo eyayisebenza ngekhathi zoAbraham zobaba bethu bokomoya. Amen. Akufanele kuzokhutshwa ibandla ingambiwanga. Hallelujah. Yeah. Istrategy esidala lesi sokuthi obehamba phambili uma behamba noNkulunkulu anele ngahamba kulandela indoda ezosimba zicathulo. Okay. Ithi angikwazi ukuthi ngangena ecathulweni zale ndoda ebihamba ngaphambi kwami zinkulu kakhulu. Uyazi icathulo mazinkulu nawenze yani ulanda amaphepha. Icathulo awuyiyeli uorder izinto engangawo cha. Uqhubela necathulo zomunye umuntu zingakulingani kodwa ulande ini amaphepha. Ushuthe ini amaphepha. Namazi ufaka okungafanele kokufa lele. Oh. Shock you. Uma ngutshela uAzaya uIsaiah Nyathikazi. Igama lwashemba kaza qhamuka uIsaiah Nyathikazi wayehambe noNkulunkulu. Oh. Leyantele yayimemeza entabeni kunyuka abantu from every corner. Ini mangaliso futhi. Ingayanga kwenye stronghold salapha eKokstad. Ngezona bazalwane. Amen. Ihamba noNkulunkulu kwathi uma ihamba abalandela emva kwabona ukuthi icathulo zinkulu kakhulu. Oh. Wazama ukulanda amandla kwenye isource la eKokstad. Ingakho igama labo ukuthi mase siqaleleni bese ilandela abantu abasindisiwe. Dr. Nazareth ilandela uBaptist Church labantu abasindisiwe ngoba uIsaiah uvele eBaptist Church. Yo. Uzwile. Hallelujah. Lo Baptist Church webandla ayikulo lokuqala. Aish. Walandela ofaka amaphepha. Okay. Bathisha amaphepha yahamba ngamaphepha kozozoba manje. Uzama ukukhazwa ini usize isithathu ngoba sebesiqala kakhulu. Bayizwa abantu abakhola endlini. Yeah. uEzra Mathaba la kwaMashu wathi uma iphuma kwangena indoda yafaka amaphepha. Ayidumanga ayicebanga abantu bacanga ukuthi imangale umuntu esimanga obi nezimali inemizi kodebet north ingoma charismatics bla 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 bla. Ngayicheka le ngisafika leThekwini ngonyaka ngifika wathi mina ngisafuna ukuzula baba uzabe nemali eningi kangaka unani bathi yakhuluma ngathi lo baba akaqala abandi akabantu ngathi ikhalale akabandi lo baba. Kanti unkabi kwaphuma uEzra Mathaba into eyakhulekela ingane ifile la kwaMashu bizelwe. Yambiza uNkulunkulu. Yambisa ingane igonile. Ingane yathimule yavuka inikeza umeni. Babona unkabi lokuthi uma engena ezicathulweni zalona zinkulu kakhulu wafaka amaphepha.
eFaith Mission kwaba same case umengameli oqala wathatha over eFaith Mission. Umengameli wa Prophet officer kuphi Mary Jane officer kuphi la ngathi ngibona iFaith Mission iholwa inyanga abazalwane. Bangamuzwa abantu bethi babantu bakamoya. Waphuma ufisa kuphi namhlanje ibandla lakhe likhulu inento ephilayo ukudlula lento esele nawe emfithi esele nayo. Ngoba wayenamehlo bona. Yini owalandela wethu uzamkhavitha athu. Shaka makhamba umuntu onoNkulunkulu kuba khona abalandelayo abazogqiba bafaka amaphepha umthoso. Umsebenzi ususalele bani? Ususalele labo bazophila kuze bese sikhathi sokuthi ibandla ukuthi alingahlwithwa ibandla kungathathwa ngamaphili. Umthombo yendiwe obhemu uyagqitshwayo kabhemu awuvuke. Umthombo kaWilliam Duma awuvuke. Umthombo kaMJ Sithole awuvuke. Umthombo kaEzra Mathaba awuvuke. Umthombo kaRichard Senkosiniti awuvuke. Umthombo kaHelen Ngathi awuvuke. Ngisho nala kwamasho indodana yakhe izala ingenyama uHelen Ngathi. Waza uClifford uyena wayidayisa lama envelopes lana ayethi umuntu webhola umuntu angazi ukuthola umsebenzi angazi umuntu wani ayihamba aseDalbridge ayiphuma eDalbridge ehamba yonke iKZN ayiphuma indodana yomuntu oyenza imanga lo yona yeza nokwayo wagqitshwa umthombo. Mina ngingakasindiswa ngisayoni ngibamba amatoho ngidayisa ice cream eDurban North eJapanese Garden kudala ngisayoni ngise primary ngase high school ngifuna imali ngiyofunda ngibamba amatoho ngidayisa ice cream kwaClover kwaqhamuka umuntu ohambe ngathi ukunyengeza kancane ngingasanyengezi kakhulu kodwa yabona incingo lobushosha likhona lona kodwa yena usehamba qonde ezothenga ice cream kimi wabona ngiphethe iTestament elincane ngoba ngangisayoni sifunda iBhayibheli angafane sawunje sambi lokuzungeza insika sokuthi ezoni kuyabekeziwa singazibuka ngangisawona sifunda iBhayibheli umthetho wami nje ngangisawona sifunda iBhayibheli umthetho wami manje ngisawona sifunda iBhayibheli umthetho wami angifuni ukuba umuntu osinzo oqhunyaza donga lazi iBhayibheli fune kube umuntu umsinizo olufunda iBhayibheli umthetho wakho haleluya amen sangibona ngiphethe iTestament lesi sawona sathi yakholwa mfana wami ngathi nami ngiyayi esontweni kusho mina ngoba umuntu ongasindizo uvela kwezincaba nje uvela umbuzo uyakholwa athi ngiyayi esontweni. Sahlalela ngitshele mina uNkulunkulu ngimazi la kimi mina ngangasonto mina ngangishoshe ngangengikwazi ukuya esontweni ngoba ngangishoshe ngakwazi ukuhamba kusho umuntu ofike ngenyawo zombili kimi ezothenga ice cream uthi yena wayengakwazi ukuhamba ngathi mina pho uthi uyabona la kwaMashwati khona baba uThom Ngathi eChurch of God of Prophets wokufika uvakasha uyena wangikhulekela wangikhomba ngasukuma ngahamba lokhu ngayishiya njalo wheelchair ngangingakalazi itheku ngangifisa kwasho ukuthi lona engangihlezi naye eroomini esasibhukhena iroom wayehubhela amantombazane nje uma kuyisonto ngangifuna ukuthi singahamba kanjani sisuke ngahlale ngasenanda koJina siye khona eChurch of God of Prophets siyobona le ndoda uNkulunkulu ezimanga ngoba ngiyalifunda leli iBhayibheli incwadi yezenzo sengiyifundile ngisayoni ngiyayibona imangaliso kodwa ngiyibona emasontweni onke ngiyaqala ukuzwa ngalesi shosho esithenga ice cream yo hayi kanti umfana waso uzoyigqiba lo mthombo adayisela abantu imithi ngamaphepha nangemvilophi. Mshaka makhamba indoda enoNkulunkulu olandelayo uqhamuka ezogqiba umthombo. Enunula eyathathwa owalandela manje kumele ihlabele yona kubafundisi uma behlangene ihlabe ngoba yinunu yalo walandela ethi ufaka amaphepha uvala isicathulo sigcwala. Sho abula yini abafundisi eFaskadeli kuzokhonzwa babuya basekufa abantu. Cha ngizoncenga wena mina ngizokhuluma nje. Amen. Imthombo iyagcitshwa makhona. Amen. Igcitshwe nje yagcitshwa abantu. Iyombiwa abantu. Asiphithe imthombo yagcitshwa abantu. Iyombiwa abantu. Sikwi generation lapho khona kumele kumobilize abantu abazoyimba. Njoba nesitha sabamobilize abazoqina. Aliki ibandla lihambe ngamandla ongafollowa phanga amadimoni ngabantu abazobavusa abagcine. Manje sesimobilize abantu abazothatha amaphili zonke zingathi iyambiwa manje. Awukho umthombo okothi ukuthi ibandla ungambiwe. Okangithi uzombiwa. Okaduma uzombiwa. Okachiniza nobhemu uzombiwa. Bayezobantu bakhona endlini. Yonke imithombo egcitshiwe izombiwa. Ake sivale ngomthombo ogcina. Before we pray, awuyivukela umthombo kusuka umuntu. Amen.
Uyabona njengoba ke waqhamuka njena ukuba negama elibi kwabaprofeti la eSouth Africa, abanye bahle bafutha abantu ngedumu, abanye bafunza abantu amagunda nenyoka nje. Amadimoni befuna ukugqiba umthombo weprofesi ukuze uma ke waphathwa igama elithi prophet uvele inhliziyo yawo wonke umuntu okhona eSouth Africa ivaleke. Lalali ke ngisho ingavaleka zonke inhliziyo zabantu eSouth Africa, umthombo wobuprofeti uzombiwa. Yebo. And bazovela abaprofeti abagenuine kule province yethu. Abangezo impacta iKZN kuphela abazo-impacta iSouth Africa nomhlaba wonke. Ngithi kimi nakhona amabhanoyi azosuka kwamanye amazwe aye kubazalwana nabaprofeti base-South Africa ngisho ngabe kuthiwa ikhaya lisebhuqwini, ngisho bekuthiwa indlu yesonto ikugravel, kuhamba abantu abahlangatshezwe e-airport beya bahamba ngomgwaqo okugravel beye kumprofeti kaNkulunkulu beyobambelela emphethweni ngokujova unathi. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Yonke imithombo egcitshwa amaFilisti ngiyaprofesaya, I declare ukuthi izombiwa yonke. Imithombo yemali izombiwa. Lapha iy'ntombi zagcinwa khona, nemizi enkulu yagcinwa khona, namatelatsha agcinwa khona, nafika ama-compartment emkhathini azodilika, ayehla kwamanje, ayehla kwamanje, ayehla. Mthombo wokugcina, funda Genesis 29. Mthombo wokugcina Genesis 29 verse 7. Webishop ngicela ube uthankipa wami khona sizokwenza sure ukuthi ngisho bekuthiwa 5 minutes ngeke uqalele. Amen. Angifuni ubheke kusinte kana manje. U10. Kusele? 10. 10. Ngizama u10. Kuthiwa ngiphathe kahle u10. Akufuneki kube umuntu ozolala la. Afuna umuntu ozolala la ku West bakithi nakuSmith. Amaphara ability. Angasabona wena kuyinsipho. Azogeza la ngoba engathi bayenze abalabi nayo. Abangayitholi imali yensipho ungase kugezwe nawe. Genesis 29. Funda ke. Kwathi uJakobe ebona uRaheli indodakazi kaLabani uninalume nezimvu zikaLabani uninalume. uJakobe wasondela wasusa itshe emlonyeni womthombo. Oh yeah. Yo. Waziphuzisa izimvu zikaLabani uninalume. Uqale verse 1 lapha. Awuhlehleke. Awuqale ku7 ubona ngamabomu. Wathi bheka kusesemini kakhulu, akusiso isikhathi sokuba zibuthwe izinkomo. Phuzisani izimvu zihambe izikhabise. Base bethi sikwenze lokho mani. Lapha kusi ufunda kahle ngajathi la kusi. Base bethi singekwenze lokho. Ubonela ukuthi weqeni. Ngibambele mfana wami. Ohlale ngibamba nje mangifika lapho kwazi ukuthi ngizokubamba. Qhubeka. Base bethi singekwenze lokho ingakabuthani imihlambi yonke. Yeah. Balisuse itshe emlonyeni womthombo. Yikhona siyakuphuzisa izimvu. Qhubeka. Esakhuluma nabo uRaheli wafika. Hayi lo uzamfaka itshe. Uzambeka itshe emlonyeni womthombo. Elinye lamanje uzambeka emlonyeni womthombo lelo. What? Qhubeka. Qhubeka ufunde wena. Esakhuluma nabo uRaheli wafika nezimvu zikayise. Yeah. Ngokuba wayezalusa. Yeah. Kwathi uJakobe ebona uRaheli indodakazi kaLabani uninalume nezimvu zikaLabani uninalume. uJakobe wasondela wasusa itshe emlonyeni womthombo. uJakobe wenze njani? Wasondela. Wasusa itshe Emlonyeni wani? womthombo. Manini bazalwane, uyazi into engayinaki la ngale verse eyokuthi uJakobe ubuza abafike eqala emthonjeni. Uthi usesemini. Phuzisana izimvu zibuye zihlala. Bathi laba abafike eqala, shona inthana abafike eqala. Abafike Bathi singekwenze lokho. Uze kufike yonke imihlambi ifike emva kwethu. Isuse itshe emlonyeni womthombo, iphuzise ezayo izibuqala. Bese nathi siphuzise zethu. Ngama manje uzogcina manje sekukhona abafike emuva.
abasusa itshe emlonyeni womthombo baphuzisa izimvu zabo kuqala bebe befike emuva abafike kuqala baphuzise emuva. Do you know what that is called? The spirit of delay. Okay. Khulekele into kuqala iziyotholwa abakhulekelwe emuva kunjalo Yo. uyayilindile bayezona abakhona Yo. lo moya ushaywa ofikile hayi ofikile oyi-guest speaker hayi ofikile onoxolo kodwa ofikile ongumoya ongcwele ngoba njengoba kwabiza ukuba kufika uJakobe phela lento kaRaheli nodadewabo Leya yayenzeka every day babuye kuqala bafike eqala emlonyeni womthombo nezibuzo zabo balinda abafike emuva mhlambi yakuqala bona abafike eqala baphuse emuva kade befike eqala. Then they went on and on and on until Jacob came. Ngizokutshela mina ukuthi kunamatshe avimba imithombo. Umthombo wesine wamakholo umthombo ikholo elinawo kodwa okunetshe elingasusiwe emlonyeni wayo. Shout hallelujah. Imvama yemthombo amatshe abekwa emthonjeni yamakholo amatshe emindeni. Okay. Family stones. Yo. Uyangizwa umuntu okhona la. Uyabona itshe lanibekwe phezu kwaLazaro. Lalingabekwanga abantu abakude labekwa zihlobo zikaLazaro. Yo. Labekwa bomndeni bakaLazaro. Yo. uJesu usefikile ufuna ukuvusa uLazaro. Immediately uJesu ufike nayo kodwa miracle cannot take place ngoba kuvimbe itshe. uJesu waphendukela kwabomndeni wathi susani itshe. Lasuka itshe yenzeka imiracle. Khona ama miracles akade aba on hold. Amanye uzwabone nje embonweni. Amanye uprofetwe nje nangawo. And you are wondering why don't they come to pass? Kanti kunamatshe adinga ukususwa. And lamatshe awasuswa yi-guest speaker. Asuswa ngumoya ongcwele. Ngoba umoya ongcwele ofikayo. Uthi uJesu sefikile yena. Uyamholela kulo lonke iqiniso. Ngoba yonke into echange empilweni yomuntu yenziwa oluya kokubi noma uguquko oluya kokuhle akwenzeki kungekho umuntu ofikile empilweni yakhe. Namhlanje khona abantu ababezoze bafe behlupheka. Thothi wahlala nendoda emikahle yamshada. Namhlanje uphuma njengoMercedes driver yakhe imoto. Uyayiphupha ukuthi uye lo. Ushinto lwada lo muntu owafika empilweni yakhe. Khona abakhula kahle bephila kahle. Namhlanje bangophuva abanye bangamaphara namajazi. Ama-degrees hayi ukuthi abahlala nawe ekhaya baphuma bazoba amaphara kade besebenza bengama-professionals. Khona nje abameli nodokotela abangamaphara babekwa yini emgwaqeni khona umuntu owafika empilweni yakhe. Yonke i-change noma ngabe eya ekubhedeni kwezinto noma ngabe i-change eya ekulungeni kwezinto yonke i-change iya ngomuntu ofikile. Ayenzeki i-change kungekho ofikile. Wawuhamba kahle umkhumbi ubheke eTharishishi kusukela lapho uvela khona futhi wawuzofika eTharishishi konke kuhamba kahle. Indaba yoniwa ukungena kaJona ofikile. Sakala isiphepho sawushukumisa umkhumbi kanti akusona isiphepho salomkhumbi. Isiphepho esibangelwa yindoda efikile. Yathi indoda ngikhipheni bayizwela benqaba. Dimona enqaba dimona impahla ilahleka ngoba uma kufika umuntu ongafanele empilweni yakho enkathi uthi uyamvikela uyamokuya uthumela ulahlekelwa mo. Kwazi waduma ukuthi bagive up bathi hayibo indoda livele ishilo yayihlalela asiyikhiphe. Bane bamkhipha ofikile sathula isiphepho. Wafika uJona langabhubha iNiniva hayi ngoba lingafanele libhubhe kodwa langabhubha ngoba khona indoda efikile.
lezo 12 evalelwe kilongweni wayezobulawa naye alandela umkwabo uJakobe umpostoli owamunywa ikhanda wabulawa walandela uPetro wafaka entolongweni ibandla lamkhulekela ngesineke wathi esalele yafika ingilosi yamthinta kwenene ohlangothini yahamba naye yathi mayifike esangweni lokuqala layivulekela yafika esangweni lesibili layivulekela yafika esangweni lesithathu layivulekela yathi mayiphumelela emgwaqweni yanyamalala wathi mayibheka ngayibona wathi hawu kanti ngiyaphila ngethi yiphupho bathi bayabheka ngesasentilongweni bathothi iminyaka isale yavalela yonke zonke imoshwa iphelele kodwa uPetro akekho bezwa kuthiwa uyashumayela ethempelini waqhubeka iminyaka eshumayela enganqunwanga ikhanda engafanga usinde ngenxa yani ushintsho ludalwe ingilosi efikile uma kuzoba noshintsho kumele bekhona ofikile ubani emabandleni ofikile ngumoya ongcwele umoya weqiniso umduduzi umkhozisi umoya wenkazimulo umoya wenkululeko umoya obungcwele umoya waphakade uma sefikile yena ibopho ziyaqashuka uma sefikile yena amatshe emndeni ayagingwa tonight ngimemezela ugingwe kwamatshe emnyama emindeni amatshe amafindo aboshwe amatshe obuthakathi amatshe eyinqalekiso zomndeni amatshe eyimfundo amatshe amazwi amelene nathi amatshe oku-operator emkhathini phansi kwenyawo zethu emhlabeni phansi kwenyawo zethu emazini phansi komhlaba all those stones are being rolled amatshe ayagingqika amatshe ayagingqika amatshe ayagingqika stones are rolling not by might not by power but by God's Spirit.
uNkulunkulu uzokwenza restoration ebandleni ayaningi khona la restoration. I'm seeing the fire kulabazalwane. God is restoring and I'm going to feel it phakathi khona. And I'm seeing this reality uNkulunkulu in the realm of prayer ethandazeni you fly like an eagle. Ora proshata kabosha neprukutisha nalaya rokotoro boshete imtobia kulenga letamaniga Jesu imtobia kulenga letamaniga Jesu imtobia kulenga letamaniga Jesu letamaniga Jesu letamaniga Jesu letamaniga Jesu letamaniga Jesu Oshata kosha Riprokoto koshete Lima halere soto Rikapato koshete I'm seeing the realm of the spirit. In the realm of the spirit here. Do not worry. God is restoring you. I'm seeing Metandaza. Dimension. Metandaza, she's flying like an eagle. And among the application, a man, about playing, man, I got feet. Go to Kulukulu's of there's a person in this place. Let us go deep and pray. See food, let's remind us to go. I told you, Imane corner. Imane Fanaman Africa where Sikona, Siko, she's very released, she's very full. And Kamelega Chess. Imane Samkati, she's always in Kamelega Chess. Umas in Misa, Kunamatimonas of the Tela. I'm on the time. Oh, Shatako Shadana. Zikatu shetereni hapo. Can you lift your hands for the lessons? Can you lift your hands? Promises and they're going to receive him as get Kamaniga Jesus of Nazareth in a memory of Kati and in my Bimani get Kamaniga Jesus was a Nazareth get Kamaniga Jesus get Kamaniga Jesus get Kamaniga Jesus. I'm seeing the realm of the spirit. Kibona part on one. Kunebhokisi la kunengcebo khona yebala. Yo! Aya bashataya. Yes, Lord. Yes, Lord. uNkulunkulu ubona lento ukuthi khona abantu abakade bagibela imoto. Abakayigibeli bakathazikho banazo. And ama-Mercedes angena ukufundisa prosperity. Angena umuntu oshumana ngeprosperity kodwa lokhu kwenziwela mbulani zokusho. Kunabantu abakade abana imoto banazo. Zikhona evalele. Ngeke ube yiphara, ulona iphara. Ufike kahle entabeni yaseziyoni. Intaba kaJesu Kristu. Engithi uNkulunkulu ayibulayo nje ukushumayela. Umbula ukuthi engithi enza abangagcina imithombo kodwa beka imithombo yabo i-character kaKristu ubungcwele babeke eceleni. Yehlamilo just ready because I'm seeing in the realm of the spirit it's like a gateway, a portal. I'm seeing a portal. The portal, a place, a meeting place la, and it's a Papenikos Azella, Zain Yung Gazella, Uma Yung Gazella, Omikinos Azella,
kodwa ngifuna ubabele ingelosi azehli zekiwo ingelosi ziyanyuka zilathi zithatha lento eziyithandazela manje zihambise uyakuphatha receive egameni likaJesu waseNazaretha mina mimoya benibambile ingcebo yemandla phansi olwandle ngegama likaJesu ngiyithethela ngegama likaJesu ngiyithethela ngegama likaJesu ngiyithethela ngegama likaJesu ngiyithethela ngegama likaJesu. Don't be surprised. I'm a single keyboard player. I'm a single keyboard player. Also submit. Akazeli zochitha lo. Kodwa uzosubmit. Khona eza nakho ngoba bayafuneka abafikayo. Bafuneka kodwa I'm single keyboard player uzayo. Akazile uzovela kodwa uzokhonza ngesipho. And I'm singing that keyboard player I'm singing combination. As I said, I'm singing there is umlilo uma bethandaza unceka uNkulunkulu labazalwane ama-worshippers afanele bethandaza kuphuma umlilo uhlala emoyeni njenge-anointing kodwa umlilo uhlala kubona uma bethandaza bayawukhafula kuba namadimoni ahlukanayo kusha rebrosha katosha kakatosha sikutisha kitabande reko tatabosha reko tarabababosha nanohluhlobo lomlilo enikezwa lona uhlobo lomlilo lokukhetha imihlangano esibizabamba ibandla abalizokhonza lithi likhonze libambekile lingakhonzi ngendlela elithandaze ngayo kuyenzeka lithandaze kakhulu kodwa manje zathi abemecala Lepakote shetelebe hamdo leproko shetelebe saya limahando robo sheke babe kameni lika Jesu wa Nazareta